Bafika-ke omama besonto ukuthi bazokhuluma nomama njengokucela kwabhuti wami. Wadina kwathi akaqhuma uma ukuthi omama besonto bona bayazi kahle le ndaba kade bembone zabalazana ey'ngane ehlenyuke bamba amatohe ejardini. Khona manje yini la bazoyikhuluma bangena phi endabeni zomuzi wakhe. Wadinwa vele waze wabaphuca ngisho netiye ababeliphethe waphuca namakhekhe wathi hambani emzini wami phumani iyohlangana esontweni ngeSunday. La akusilona iSunday, hambani. Kwacaca ukuthi manje omama besonto bahlulekile. Hayi omama besonto bafike babikela uPastor loludaba. Hayi uPastor futhi naye walamukela ngendlela enye wabona ukuthi ubhuti wami kahle unama intentions agood for umndeni. Ufuna ukuthi umndeni kungabi khona omunye umuntu womndeni osafarayo. Because ubhuti bekacabanga ukuthi what if mina ngiyamthatha ubaba ngizohlala naye emshadweni wami but futhi nami umshado omusha nomunkosikazi omusha it might not work ngenxa kababa. So at least ubaba uthi ngeke ngimyise kumama. Hayike umfundisi ke le ndaba wathi hayike anime kancane bomama besonto nami ngizoye ngiyithandazele mase ngiyahamba ke ngiyokhuluma nomama uMambonambi ngiyolibeka etafuleni loludaba. Wafika qathatha umfundisi ekhaya ukuthi azobona umama. Ngicela ukukutshela ukuthi umfundisi mangabe efikile ke segqoka imjiva yakhe ke yesonto ukuthi azoconvince uma ukuthi kumele athathe ubaba back bazohlala bonke ukuze umndeni uthokomala umndeni ujabule nobhuti wami akhona ukushintsha isibongo amuve on ngelife yakhe. Umfundisi wazamconvince umana wamtshela ukuthi ngokwezulu ingane ayikwazi ukuthi ishade ubaba waye engakashadi. Kobe kusho ukuthi ubhuti wami uyibizela amabhadi kuphela lo mabhadi ayolandela nezingane nasey'nganeni zakhe ngoba bizwa ngesibongo saka mama isibongo saka Mbonambi. Umama wathi hawu kahle mfundisi bangangije abantu la ababizwa ngezibongo zogogo wabo. Hayi umfundisi athi hayi mama silungiseni mangabe ithuba lisekhona ngoba one day ubaba emhlabeni uyodlula and le ndaba ngeke isalungiseka. Mangabe kuukuthi isifiso somntana wakho ukuthi abe nesibongo sikababa wakhe azameni mama ukuyilungisa. Mangabe lo baba uyambuyisa uzohlala lekhaya akusho ukuthi uzolala naye ekamereni ngalala kwelinye ikamero maningi amakamero lekhaya umuzi kababa unendawo unamaroom amaningi. Waphinde wamtshela umfundisi wathi okokuqala mama iBhayibheli lithi funda uxolela. Usabamba amagqubu 35 years back njengoba umfana wakho umbona manje na 45 years. Wena usabamba amagqubu akudala asenama decade awu3. Umfundisi ke wasiyamtshela uma wathi hayi angisho ukuthatha idecision njengamanje kodwa ngizocela ukuthi ngikuinvite esontweni. Ungene ku3 days wokuthi uzwile ukudla uze njalo esontweni uzothandaza ukhulekela uxolo ukhuleke nje ngelanga lesi4 mangabe kumele ubreak fasting uNkulunkulu uyoyibonakalisa empilweni yakho ukuthi iyiphi decision ekumele uyithathe. Mangabe ethi uNkulunkulu buyisa le ndoda ekhaya ibuyisele. Mangabe ethi ungayibuyiseli ungayibuyiseli kodwa wazi ukuthi mangabe ungayibuyiseli izingane zakho ziyohlupheka njalo forever ngenxa yakho ukuthi wena wanqaba ukusiza umntwana wakho umfana omdala uzama ukufudumalisa ikhaya uzama ukwakha ikhaya kodwa wena uyanqaba. Uma wadinwa kabi ukuthi amazwi kaMfundisi ngathana blackmail phakathi kodwa wazama ukuyifihla ke wathula uzothini ke ngomgcotshwa umuntu kaNkuluNkulu. Episode 5 uyalandela.